wenze njani athathe isikhathi eside kanje ukufunda. Unkosikazi wami engimthandayo. Yini haba? Hayi ukuthi nje bese ngikukhumbulile. Ibuka kahle. Ima kancane. Ngicela sithi ukuxoxa nje la kancane sithi ukuncokola nje khona la. Baba silo ave ngikhathele mfethu yazi ave ngikhathele. Umsebenzi bomningi ngifuna ukugeza ngilala yini manje. Makasilo uyazi ukuthi kade ngagcina nokuthinta thina ngicela nje manje usuzongithinta la kitchen yini? Ngizama ukuba romance just ehlukile angiphikisana angiyazi umiwe ngomiwe yini ayibo kahle bafike yini manje nayibo akuba childish nje oh Hi. Fibo Baslo Makasilo ngiyachaza. Fibo Usudlaleleni ke nawe empedeni? Usehle ubani la lohlele empedeni wami? Makasilo ngiyachaza. Ngiyajabula nami ukwazi. Ngiyakuthanda ke nje futhi umoya wami wazwana nawe. So ba right yazi. Fibo imali bro. Baslo Awukhuluma usheshe kwanzakalanda. Makasilo yakhumbula ngigula last year. Ngikize ngizakhe. Iyeke indaba yegula kwakho la siyasezwana ngithi ngifuna ungitshela ukwenzakalani manje. Angithi nje into eyingibonisa. Bebiyeka amalimi ukhulume yini manje? Ubani lo? Mina ke imasesi ngustar wakho. Awumanca. Ngizokhuluma Hello ngila khuluma nami. Ubani lo? Ufuna lembedeni wami ngalesi sikhathi endlini yami. Angithi ngizama ukuchaza lokho manje ukuthi last year ngangiguliswa ukuthi amadlozi afuna ngithatha isithembu. Manje ngithe ngithi ngiyahamba emgaqweni amakhehla mfana afika kumina kwathu yena. Ngoba namakhehla. Ngiyazela ukuthi ngikhulume nabo ke ngibabuza ukuthi bafike kuwena bithini into yabo. Obani la amakhehla afike kuwena? Amakhehla kithi. Phela amakhehla kini awakithi namangithi sishadile mina nawe. Ngitshele ukuthi awu ubani lo makhehla ngikhulume nawe angitshela ukuthi yini le athi ayibonile la. Ngangebe ngikuthanda nami ukuba unesi. Ngicela uthule. Khuluma nami la. Khuluma nami. Angithi makasilo kodwa sungancamela ngize ngigule ngife ngoba phela intisobathi ngiguliswa mina ukuthi vele ufuna ngithatha isithembu. Ubona izinto zami njengathi ayilungi ngishawela lo. Wena yazi usanhlanyela. Yazi uyanhlanyela wena. Akuyona. Ngikhathalele ngiphume emsebenzini ngifuna ukugeza ngilala. Ngiyafika ubeka into angazi noma umlungu noma umlungu ohlupheka kwenza wema ngeke. Yabona ukuthi sizozwana ngoba wena uzobuya ukhathele. Ngicela ungithulele. Ngisezona ngithi wena ngicela ungithulele. Ngokuthi ulana nje ngiyakubhekezelela angazi makufanele ngibhekezelele. Nalomnyanto zokunyanto zempedeni wami. Lento uyithatha ngolaka ngicela ungilalele inkosikazi wami. Lo muntu uzokusiza. Ukuba bekuwena ngaba wenze njani lesimo ngikusona ngicela ungichazele. Ngabe ngiyakulalela. Lo muntu ungilalele ukhuluma lo dodo okhulumayo. Makasilo kuningi idoti mekukhulunywa ngami usubiza ngicela uthule ngithi ngicela uthule. Ngicela ningilalele please. Ikwami la ngicela ukulalela. Nangu nkosikazi wakho angiyazi uzimbe. Kunini ngikufundisa ukuthi iqolo leli kumele libe loose amabele athinte phansi. Lo makasilo uzokusiza ukufundisa izinto ngoba wazi lonke uhlobo lo lezitayela helicopter bani lokho uzosiza ukuthi sibuyise lesa spark nathi kuthina sis. Hawu makasilo yena into nifunda nale ntombazana ngabe intombazana ngabe yini le ibuke on a positive side. What positive side? Which positive side are you talking about? Ukhuluma ngale nto engayazi ukuthi yini ela endlini yami ngizofundisa mina ungazokhuluma ngiyavukela baba wazi ukuthi awuvukela ukwazi kanjani lokho? Makasilo hawu wazi nokuthi awuvukelwa bengithi ngiyazama mhlawumbe ukuthi nizovuka komunye umuntu awuyaqonga ithi wema kuwena ngeke mhlawumbe ezovuka kuyena ngeke baba ngeke yabona manje ngeke ngikwazi angifundi ukuthi ngize ngiqale izifo ngenxa yakho ngeke mi ambala ngiright ngawe mama no right ngawe 25 years kanje ngira
Wena wenza le nyakanye kwenzela ngithi Wena wenzani ring manje? yesisale ungeke ngikwazi. Yes. Yibo izofa phela. Wenzani? Lingani. Wenzani man? Phela ufuna ukuphuma kaphume thina sifuna ukungena. Shit man. Makaslow. Gcineni ngayithola.